Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli. Sesiphinde sahlangana futhi kuyo mafiki ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu ziyephuka. Ziphulwa odadewethu nabafowethu. Khona bephuka, khona bephukile, khona abasazophuka. Mhlawumbe nathi ke sikulabo abasazophuka. Azazi. Sibhalelwe-ke namhlanje sibhalelwe insizwa la insizwa iyalibeka udaba lwayo ukuthi lihamba kanjani. Yephuliwe. Mangasachitha isikhathi-ke manginibekele lona udaba lwayo lunjalo. Sanibonane. Ngokwegama nguqhineke. Ngikhona la eMnambithi. Kusho ukuthi ngiyengabhekana nengqinamba thizeni njengoba ngiyisoka nje. Ngibona kubusoka obungilethele ingqinamba. Benginezintombi kuyonke indawo lena. Mangathi ngiyabala bengingakaze ngibe nje nezintombi ezingaphansi kweshumi. Bengithi noma ngilahliwe ngithole enye ngivala isikhala sale engilahlile. Nezinye insizwa bezikhala zithi awuqhinebe insizwa le isoka leli. Akathinto ezintombini uqhinebe. Kwafika isikhathi ke lapho la kwashayisana khona izitimela. Ngwaphela kwashayisana unumber 1 no number 2. Kwabe sekuphoqa ke manje ukuthi kumele ngikhethe. Isoka phela likhethi. Kodwa kwaphoqa ngalelo langa. Ngoba njengoba ngisho ngithi kwaku number 1 no number 2 lapho. Kwakuyibona engangiqine ngabo. Lo oqala ngangiqine ngaye ngoba wayinenhlonipho. Futhi nje enginakekela. Lo nomunye ke wayemuhle usisi. Ngayo yonke indlela ungathi uyicabange. Iyenzeka kanje le ndaba. Nganginomunye endlini lengangiqasha kuyo. Kwabe sekufika ke lo munye unumber 1. Wafika nje sizinqenqele. Kwangekho lutho ke sasiyenza. Wathi mayifika kanjalo wabe sebuza ukuthi kwenzekani la. Ngazama ukuthi ngithi ngiyachaza. Wabevuka ngolaka naye lo ethu balo obuza ukuthi kwenzekani. Ngabe ke sengibathothisa umoya ngithi bahlale phansi ngibachazele. Njengesoka ngababekele ukuthi makhosazana yimi umuntu wenu. Kahle kahle nina nobabili nabantu bami. Engethandi ukuthi nixabane. Bengicela nje ukuthi nginazise ngokusemthethweni. Lo ubani bani lo ubani bani. Ngisacela ukuthi ningaxabani. Niyamkele nje le ndaba ukuthi nibabili. Ngizaninikeza inhlonipho nobabili ngokulingana. Nginikeze futhi nothando. Ngizaqinisekisa ukuthi angimenzi omunye ukuthi ezwe kabuhlungu ngenxa yomunye. Njengoba ngishilo ukuthi ngizonihlonipha. Nani nezizwe futhi nihloniphekile. Akukho engizoshiya isikhala kuye. Wabe sephakama unumber 1. Waqonda kimi. Wathi qhinebe uyazizwa ukuthi uthini. Wathi mayithe ifaka impama ngasibambe isandla ngathi mama ayenziwa liyonto. Ayenziwa liyonto ensizweni. Wavuka ngolaka wabe sejuba no number 2. Wafika ngikhabala izibunu ngabona ukuthi akushubile Nkosi yami.
nangu uqhinebe bengizitshela ukuthi ngiyisoka usekhatshwe ezibuni intombazana ngathi ngithi ngibaphakamise ilizwi phela nami ngiyaziqinisa ngoqhinebe hey bavuka abantu besimame ngabona ukuthi mangehlele ngezansi uqhinebe namhlanje kumele ukuthi aguqe ngedolo axolise ngabe sengixolisa kumama kwathi waqhinebe ungazosiqhela kabi wena xolisa khetha hayi ngajuluka ngaba manzi ngithi nithini bomama kwathi wakhetha ngaye ngathi ukuthula isikhathi kwathi waqhinebe khetha ngase ngiphoqelekile ngakhetha lo enginitshelile ngathi muhle impela ngaye kudliphi ke lebengishilo ngangithi ngathi unempatho kanti ke empeleni yabona nje mase likhulunywa iqiniso odlibi banempatho bayakwazi ukumphatha umuntu wesilisa abanakho lokho akuzitshela kwamapentshisi lawo wangitshela kudliphi wathi qhinebe uyongikhumbula njengoba sengimkhumbulayo kumanje ngibhalele nina nje ngiyamkhumbula udliphi kodwa ke akusekho ukubuyela emuva okwenzeka kwenzeka ngaqhubeka ke nepentshisi lelami elihle kwaba mnandi kanti uzongigila unkosazana njengibenza ngathi ungixolele nje akangixolelanga usazama umuntu azozinza naye athi mase izinzile abe sangilahla kwamafinyila nangempela wabe sengicela ke lo wesimame wathi ucela ukuthi sihlangane wayibiza indawo esasizohlanganela kuyo nama nginakile phela kusasemnandi vele siyathandana ngafika nangempela ngahlangana naye wabe sesho ukuthi konke azongitshela kona namhlanje uyacela kungangicasuli kodwa indlela yempilo enjalo kuyahlangwana kuphinde kwehlukwane futhi kukhona umuntu afuna ukuzomazisa kimi ngathi hayi akho nkinga ngamazisa lo muntu wabe sesefona washo ukuthi ucela ukuthi afike lo muntu azange kuphele no 5 minutes wabe sefikile lo muntu kwafika insizwa nje insizwa beyikhona impela ngomzimba eminyama lensizwe yabona nje futhi ukuthi hey amandla khona la wabe sesho ethi qhinebe umuntu wami ke lo musha njengoba wazi wena ukuthi unezintombi kuyo yonke le ndawo ngithema ngikushiye ngizitholele wami nami ozonginikeza uthando ngiyaxolisa qhinebe kodwa bengingafuni ukuthi uzibuze imibuzo ukuthi kungani ngikushiyile bengifuna uzibonele into engikushiyele yona ungalokho ubuze ebantwini ngave nengomelwa amathe emqaleni ngaflathela ngahamba ngoba lensizwa wayengazisa kuyo ngabona ukuthi angizukuyenza lutho nje angeke ngize ngiyithinte ngabashiya kanjalo inhliziyo kwangathi yaqhuma yave niyaqaqamba nje kwangathi beyishawa kabuhlungu ngathi ngiyazama ukumfonela lethi lo wesifazane ngase ngiblokhiwe kwaba sihlukana kanjalo wayengasahlukani ke nalomlisa la ngibabona khona ngibabona nalomlisa kumanje nje inhliziyo yami isakhala isasebhlungu namanje akadluleka ngikwazi futhi ukudlula ngoba phela emuhle lo muntu ngangimkhethiswe yibo ubuhle njengoba sengizikhumbulele udlebhile wami nje ngimkhunjuzwa ukuthi phela lisekho leli page sengangilikhethile and udlebhe unakho ukungibona uvena ngiwe ngensini mayengibona ngibona ukuthi uhleka yona le ndaba ukuthi ngakhetha lo muhle waqedwa ngishiya kanjalo hey ephukile inhliziyo yami ngazi ukuthi ngenze njani
ningabe-ke nina seningitshela ukuthi ngenze njani. Ngiyabonga. Niyazizwela uQhinebe ukuthi wavena wathathelwa isigansonzo nje into abona nayo ukuthi angaze ayenze lutho. Watshelwa nje phambi kwakhe ukuthi Qhinebe, yiyo le into engikushiyela yona. Angifuni ukuthi uzwe ngabantu ukuthi kuthiwa wena ushiyelwe into eso. Nayo into engikushiyele yona Qhinebe. uQhinebe onyelwa amathe emqaleni. Manje uQhinebe ucela nini ukuthi nimsize? Wephukile uQhinebe. Kanimsize. Ngiyabonga.